Holide, enter into a brand new world of laughter, fun and adventure. Namashow abantwana athandwayo ozowathola ngeSulu. Oh no! Njenge Paw Patrol, Asindizanani phezulu. The Patrick Star Show, Coco Melon, Super Strikers, Angikaze ngikuzweke lowo mhlobo. and The Jungle Book. Kusekumnandi ukudlala. Wathole wonke in one magical place njengamanje. Yebo. Ku-isiZulu Kids Zone playlist. Uthembele kithi. Ama-character nezitori ezithandwa abantwana from around the world ngeSulu. Kwaze kwakuhle. Pressa uplay on Proudly Local namashow abantwana atholakala ngeSulu. Ku-isiZulu Kids Zone playlist on DSTV Catch Up and DSTV Stream.